umthetho wakhona ongizwe emchuno. Bacabanga ukuthi la emhlabeni siphila icontent thina. Ungizwe nje kahle kahle into sengayibuka ngongizwe. Ucabanga ukuthi la emhlabeni siphila icontent. Ucabanga ukuthi sonke siphilela ukusangana nje sivele sisuke sisangana. Angazi lento kangizwe noma ihambisana nomona noma iyini. Ungizwe into mayivele ngaye noma kuuye osuse leso sidubedube esikhona. Ufuna ukuthi wonke umuntu asukume naye, asupport yena, anake yena, afocus kuye makuuye. Uthola ukuthi futhi ke ubhizinisi ngezinto ezisuke zingenamsebenzi walutho nje ezisuke izuzisa yena nomhobholo wakhe ezisuke zingasifaki thina. Uchaza ukuthini nje ungizwe mayizothi uyayibona izwe liyadunguzela, uyayibona indaba yomkhwanazi kodwa obuyayibona okwamanje ake sinakele into ebalekile yabafana bahambe ngeenyawo. La bafana bahambe ngeenyawo mina nje ngingedwa mangingabuza yini umsebenzi walokho akuhamba kwabo, mhlawumbe mina engingawazi kodwa ukhona owaziyo, ukuze sibone ukuthi ukuhamba kwalabo abafana besuke lapha bengapha khona lapho kusisiza khona as country thina. Sibone ukuthi ukuhamba kwalabo abafana bakhe bebhekele babo nogwajo bebhekele kukhona wengizwa siphila icontent sonke. Ungafundi ukuthi bethi abantu sifocus entweni ethinta izwe lethu esihleli kulo ezabahlali bala eSouth Africa, si worried ngenhlalonhle yomphakathi ngizositshela ngabafana bahamba ngenyawo baya ko Cape Town. Kodwa kube uwe okhuluma ngezinto ekhulunywa umkhwanazi, ngabe ufuna lonke izwe namhla libe ngenyawo lilekelele wena likuvuma ukuthi uhlakaniphile, likuvuma ukuthi uyinkosi yamabhinca. Umona nje lento ngizwe siniphatha manje. Isiwumona, sengisebenzisa umona ngisho nala onganasidingo khona ukuthi mengabe umona niyawo apply. Kulento kaMkhwanazi usungathatha le situation kaMkhwanazi i very critical kalendlela uzoyithi sitshela ngabafana abawokha bawokha mase bewokhile baqeda sothola nje njengezwe. Yini soyithola ngoba kuloko okukhulunywa umkhwanazi sizozuza ukuthi izwe lizobuyele kubenilo, kuncipha ubugebengu, kuncipha corruption, kwenzeke yonke into. Kuloko kwakho nabafana bakho othi asikunake thina kusisiza phi kosinika nti. Yini okosinika yona? Ningasiphilisi content ngizwe nihlangane nogwajo, asiphili content sonke. Sonke abayemethu siphila impilo bafethu asiphili content. Ungaqhamuki uzothi olokho kaMkhwanazi sobuye sikubone. Sinakela abafana bahambe base besinika thina njenge country. Base befikile lapha baya khona yini soyizuza thina njenge country. Angisho mhlawumbe ukuthi ukuhamba kwabo mhlawumbe ukhona okwazi ukuthi kubaluleke ngani mase befikile ngapha yini abazoyithola ezobuya izocontribute towards inhlalonhle yezwe noma yesizwe sethu. Noma mhlawumbe ke ngazi ukuhamba kwabo kuzodonate ini kuzobe kuyidonate kumapha ama charity angazi. But yekani lo mona wenu ngizwe oniphatha ukuthi nifune kube yini okukhulunywa ngani, nifune kube yini abavusi beyinyamazane, nifuna kube yini onqa phambili, nifuna into mayikhulunywe yini sukume sonke. Ma kunomuntu omunye okhuluma into eserious senifuna ukuyigcipha nithi akunaka abafana bahambile, asihlanye emakhanda sonke. Siyaphila abanye bethu, asisangene nje sonke emakhanda.